Bafowethu, sakubona nayi info, naye iyangihlukubeta le nto, iyangihlupha bafowethu, angikwazi ukuyithinta, kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga nami bafowethu ngisihlale sigici, you understand, ngiyishaye ingoma imviso noma ngabe yiphi. So ngicela ukuthi ngoba ngisiphethe isiginci bafowethu, nikubeke nje kimi lokho ukuthi angikwazi ukusidlala isiginci at all, yabo. Ngiyazama, ngijajeni, ngijajeni zinja, ngijajeni ya. Wow. Kuyezwakala yini bafowethu, nkosi yami, noma into engiyenzayo ayikho? Ingangeke phela ngiye ehlathini. Ngisazoba inkinga okwamanje, ngisafunda nangiva mzi ya bafowethu. Wow.